Tonto Joselinda Veshisayo Nomisimos Matonto. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona-ke wona lo msakazi wakho okanye-ke i-channel yakho ehamba phambili-ke enilethela zonke iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi ukhwele wadilika-ke laphana-ke omunye-ke umlandeli kaKhuzani-ke laphana kuyena-ke umhlaziye ozimele laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana okuthiwa-ke uyena-ke uSiqiniseko Mvelase. Awuyizwele-ke nangu-ke umlandeli-ke ekhwela edilika kuyena-ke laphana-ke uSiqiniseko ekhuluma-ke wonke-ke amagama ongawacabanga. Bezinga bengize nazo namhlanje, siyabonga. Okay, sanibonani. Ngithi ngiyacheka la imbongolo le usiqinisele sengiblockile. Ingiblockele khona ifuna ukukhuluma amasimba la wakhulumayo. Ngitshela ukuthi ngiyiphathisela umkhonzo ukuthi zonke izinto ezikhulumayo ziyafika nje kithi nakimi. Kwale video nje bizama ukuyenza isifikile. Yabona manje singiblockile. Singena kuloshuni kaDubulala impela ngikhundla nayo noDubulala ngikhundla naye kanje ngimfuna kahle. Ngitshele ukuthi ngithi mina amasimba la wakhuluma singasekho thina hayi masisekho. Angakamphenduli kwamanje ngisasebenza ngisazoyinika kahle isikhathi sakhe ntambama. Ngisafuna nje ukumtshela ukuthi kungiblocker ngeke kuze kumsize ubugwala lokwabenza kuba umfazi. Umethi yena ethi yena akaphuma emafusini lapha ahobe khona simbone umnsizwa wakhe ayithi uyinsizwa yena shilo ngasho ngani khona azokuyeka esekhaya kodwa khona kugcineni aqhubeke lokho ekhokhoba kodwa khona azokuyeka esekhaya nje okodwa kwakhe uzokuyeka esekhaya akayibuze lemibuzo yakhe lokho eyibuza nje lokho eyibuza ebukisa ejabulisa ihlwele kodwa namzwana esekhaya kuzofana kuyele kuzihlwela ayitshela ukuthi useyakhala. Ngokufana kuyele kuzihlwele ayije kuseyakhala. So niyazi-ke bafowethu mina ngiblockile bakhona amasimba wakhulume ngoKhuzana nawakhulume ngena uthatha ividiyo amavidiyo nawalethela sidile naye ngendlela efanele ujwayele imizo efile lofana dala nje imizo efile ubuxoki bakhe bokuxova umculo sizoqeda nya kuzophela nje swele njengoba sihambe khokhobe hambe baleka hambe eqhuba unyile jwayana